ahluphekele bona ngoba kukhona konke ngaye. Angazi amen ukhona. Incwadi yamaHebheru isiveza ukuthi nangu Kristu Jesu kwakumfanele ukuthi ayenze njani chawo. Yebo. ngokuba kwakumfanele yena okukhona konke ngenxa yakhe nokukhona konke ngaye ukuba lapho eyisa amadodana amaningi enkazimulweni Lapho esusa amadodana amaningi esonweni awasa enkazimulweni. Yebo kwenzakala. amphelelise ngezinhlupheko yena oyinkosi yokusindiswa kwabo. Abese inhluphekweni ngoba yena uyinkosi yokusindisa. Kodwa Jesu angazi kuyezwakala la ekhaya. Ngoba yena uyinkosi yani yokusindisa. Okay. I want us to underline lento le engifuna si underline before uzoqhubeka uchawo ngoba sogcina 18 ku chapter 2. Uzoqhubeka khona manje but ngifuna si underline into ethi before we pray. We were celebrating Christmas ngo-25. Asinendaba ukuthi ngo-September noma ngo-December. Ahlangene nokuthi ungayiphi inyanga, sihlangane ngokuthi uJesu kodwa wazalwa, sikwazi lokho. Sengathi ngamtshela sethu ukuthi uJesu wazalwa. Ukuthi ubani inyanga nokuthi date ubani nokuthi kwakunini asahlanganeke nalokho, sihlangane nokuthi wazalwa yena. Amen. So usezelweke. Now, ngifuna sinake into yokuzalwa kukaJesu ukuthi yayingekho lula. Firstly, kwafanele ukuthi kuhlolwe kucheckwe isibeletho esizohlala uJesu siyalwazi udaba. Kwathatha ama decades ukuze kutholakala isibeletho sikaMary. That was a prophecy eyayikade yehle ngo-2000, I mean njalo eyayikade yehle more than 2000 years ago yehla ensimini yase-Eden. Kuthiwa that was 2000 and 2000 thina seku-2003. Now, uma ucheka iBhayibheli la khuluma ensimini yase-Eden ukuthi owesifazane uyachoboza ikhanda lenyoka uSathane. But kwangatholakala ukuthi umuphi lo wesifazane, we know the story. And up until lo wesifazane waze wafumaneka, which was uMary. Mayizalwa uJesu akazalwanga kahle but wazalwa endaweni ephansi, which was emkhonjeni wenkomo. And mayizalwa kwafika izazi zisuka empumalanga zizobona lozelo. Siyalwazi udaba ngithi. Now izazi mazisendleleni zadukiswa ukuthi inkanyiso yashabalala. Zajika zangena to the wrong direction. And it direction kanti direction yesitha, which was uSathane. Now khona into engiyakuyona njalo because story saziyo lesi. Now zangena phakathi uHerod, zafika kuyena uHerod, which was an enemy to Jesus. And then mayifika kuyena zithi sicinga lozelwe and underline eyinkosi yena akazalwanga eyinkosi wabekwa. Then khona umuntu othezalwa automatically useyinkosi. Yamnyakazisa le ulokhuzana uHerod ukuthi kukhona ingane ecingwe isazalwa. And wayesekhuluma lelizwi elithi mhlazana nitholile la azelwe khona ningenzele ifavor yokuthi nibuye nizongitshela ukuthi ukephi la khona nami ngifuna ukuyokhuleka. But nansi into engifuna siyibambe. The moment lezi zazi zijike zangena endlini kaHerod kanti enemy yokuzalwa kukaJesu. Kuthiwa after the birth of Jesus Christ kwaba khona ukufa kweingane zabafana eziningi. Now ke ngifuna unake into ethi after the birth of Jesus Christ and there was a lot of death ekwenzakala ukufa abafana bebulawa because kuzelwe umuntu oyinkosi. And iBhayibheli bese liveza ukuthi babulawa abafana like nobody's business. Bebulawa ngoba kungaze ukuthi ubani lo ngoba phela babuyanga laba bazosho ukuthi simtholile. But kuthiwa they bashintsha indlela akade behamba ngayo bahamba ngenye indlela. Bangabe besahamba ngendlela akade behamba ngayo before.
kusho ukuthi uHerod akazange azi ukuthi ubani lo. And lonto le it give us into ethi kusho ukuthi ngamanye amazwi isitha makukhona into ezalwayo siyafighta against into ezelwe. Omunye wakhuluma into ethena why uHerod wanted to kill a child. And then the answer is ingane lezelwe izelwe inkosi, there is a kingship ehleli kuyona. Okusho ukuthi njalo makukhona into ezalwa inomaka kaNkulunkulu iyahlaselwa. And futhi iyalinyazwa ngoba bafuna suke befuna uSathane ukuthi engakhuli. Then I've said last time ukuthi yonke into emumathwayo nayo yonke into ezalwayo esibelethweni nayo yonke into ekhulayo iyahlaselwa. Mawufuna ungahlaselwa ngabikho into ekhulayo. Mhlawumbe ngithi kuba deep kancane. Mawufuna ungahlaselwa in life ungaconceive lutho. Kusho ukuthi ungabe umuntu okwazi ukuba uphatha ama dreams. Ungaxoxi futhi ngamaphupho ngoba amaphupho ahlasela usaxoxa ngawo engakazalwa. If you don't believe me, hamba uye chapter 37 incwadi kaGenesis, uJoseph will tell you ukuthi yena wahlaselwe exoxa ngamaphupho akafanga ngoba iphupho selifezekele. But why saxoxa ngawo? Lento ayixoxa ingakenzeki. And abafowabo bamlwisa ingakenzeki. So once you are conceived, the devil will fight with you. And number two, the devil will fight with you because uhluleke wenze njani ukuba akuvimbe ngesikhathi uconceive. Then bese akulwisa ukuthi ungayizali into oyikhulelwe. Amen wena mncane la ekhaya. Akulwisa ukuthi ungayizali into enze njani oyikhulelwe. Number 3, uma ahluleka ukumlwisa ngoba noJesu kwenze into efanayo. uHerod failed to kill the child. Isizelwe. Wahluleka uHerod, then iBhayibheli lithi ekukhuleni kwakhe uJesu babefuna ukumbulala left and right. Lo 30 years ayikade ehleli kwafuna ukuthi afihlwe kulo 30 years ngoba isitha sasazi ukuthi khona ozelwe oyinkosi. Sometimes nalento ukuthi wazalwa endlini yombazi, it was a plan of God so that kunganakeki. But ngokaNkulunkulu was a training. Angekho umuntu ngizwile, was a training. Because ukuzalwa endlini yombazi wayizothwala isiphambano. Kwakubiza ukuthi akayijwayele into yokuthwala ingodo engakafika esiphambanweni. So nayo lena okuzalwa endlini yombazi inkosi yamqashisa khona ngoba kwakufanele aqashe up until icebo lakhe liqhume uNkulunkulu ngaphakathi kuyena. Noma ukuthi at the fullness of time kungasekho umuntu ongakwazi ukuvimba lento. Angazo amen ukhona mtshelo sethu singasekho umuntu ongayivimba. Baba kwezinye ikhathi kufuna kuyi-understand into ukuthi makukhona into ezozalwa nje iyahlaselwa. Mtshelo sethu uzothi iyahlasela, mtshelo uthi iyahlasela into makukhona into ezozalwa. Makukhona into ekhulayo futhi iyahlaselwa. Abantu baya enjoy ukuhlala nomuntu ongayindawo. Baya enjoy abantu ukuhlala nomuntu ongakhuli. Then when kukhona into ye growth, abantu they are against into yokukhula kwakho. Whether it business noma ngabe ikephi in life, once kwakhona into yokukhula abantu they will fight with you. Somebody shout hallelujah. But let me just close that chapter and then let it come to this one. There was a fight after ukuzalwa kaJesu. Sengathi ngamtshela sethu there was a fight after ukuzalwa kaJesu. Kwaba khona abantwana babulawayo. Up until kwaze kwaba sesiphambanweni akazeze kube right. Ngisho sesiphambanweni kwafuneka ukuthi kufightwe, ngisho esengena ethuneni kwafight, evuka ethuneni kuyafight. Yonke into yakhe it was all about fight. Sengathi ngamtshela sethu uzathi makhelwane ungacabanga ukuthi mawulandela yena yonke into izoba smooth. U-enjoy ama blessings ngapha, ubu-enjoy i-fight ngapha. Ngathi impilo kaJesu kwakuyimpilo kaNehemiya. Impilo ukuthi siyakha ngapha kodwa futhi siphethe ikhali ngapha.
Sengathi ungamtshela seduze ukuthi impilo ekholo injalo akuyona impilo ukuthi ufuneka uphathe nje itolofela lokwakha kuphela. Ufuneka uwakhe ngapha kodwa ube ready to fight. Because once kwakhona into efikayo isuka kuNkulunkulu kune attack elandelayo. I-attack isekutheni yintoni efika esandleni sakho. Yini efika esandleni sakho. Somebody shout amen noma yini ezelwe. But let me just tell you ukuthi we are following, that is my message namhlanje. We are following someone. Elithi iBhayibheli wahlupheka. Ehlupheka ukuze nathi sithi hlupheka kodwa sithi uyawahluphekela kuqala. Bese the Bible last funde khona chapter number 2 verse number 10. Lithi wayedeserve yena ukuba asihluphekele thina. Oh, somebody shout hallelujah. He deserved it because yonke into ekhona emhlabeni yaba khona ngaye. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi sahlushekelwa umuntu oright. Sahlushekelwa umuntu oright. Then ngali yana kwincwadi kaIsaiah. UIsaiah uveza into ethi yena wasihluphekela kuqala. Hebrew ithi kwakufanele ahluphekele chapter 2 verse 10 chawe. That is chapter 2 verse number 10. Kwakufanele ukuba ahluphekele mtshelo sethu kwakufanele. Manje ke we are targetable and again nobody will defeat us. No one will destroy us. No one, oh, amen. Akekho umuntu ongaqeda ngathi ngoba asiqedwa ngoba sizihamba nomuntu owahluphekelayo. Asambe cha usizwe nangu uPaul ekhuluma kwincwadi yabaseHebrew kumaHebrew. Yebo. Verse number 11. Verse number 10. Yeah. Ngokuba kwakufanele yena okukhona konke ngenxa yakhe. Okukhona konke ngenxa yakhe. Nokukhona konke ngaye. Nokukhona konke ngaye. Ukuba lapho eyisa amadodana amaningi. Sabe sosheshe siphume namhlanje kuba brother Menze ayise amadodana amaningi mtshelo seduze ukuthi injongo kwakukulandwa kwethu. Yabona lokhu kuhlupheka kwakukulandwa kwethu. Yabona the celebration of uChristmas nokuzalwa kaJesu, it is all about us, the salvation. Oh, somebody shout amen. Yes. Kuba alande thina madodana amaningi asilande sonweni asise ePichawe. Enkazimulweni. Tshela seduze ukuthi makhelwane sesamba naye inkazimulo. And now njengoba sithi samba now you don't believe it. But iqiniso lithi samba nenkazimulo. Ucabanga ukuthi wena la ufika khona iminyango ivuleka beyivuleka ngoba uhamba wedwa. Awuhambi wedwa samba nenkazimulo. Aw somebody shout amen. Yes, asise enkazimulo nasambe chawe. Amphelelise ngezinhlupheko yena oyinkosi yokusindiswa kwabo. Wapheleliswa ngeinhlupheko. Yena oyinkosi yani yokusindiswa kwabo. Yokusindiswa kwethu ngathi ungafaka lapho uthi kwethu. Yes. Yebo, yokusindiswa kwethu yebo. Ngokuba ongcwelisayo nabangcweliswayo bonke baphuma kumunye. Phinda futhi lapho kahle. Ngokuba ongcwelisayo nabangcweliswayo bonke baphuma kumunye. Since the one who is saved and those who are saved, the one who saves and those who are saved are a common origin. Jesus doesn't hesitate to treat them as family. Yebo. Uqedela lo verse le. Ongcweliswayo. Yes. Ngakho-ke Ngakho-ke akanamahloni okubabiza ngokuthi ngabafowethu. Tshela seduze ukuthi ubani ongcwelisayo. Akodwa laba abantu Nkosi yami angazi noma nisagcwele ibiliboco yini. Somebody shout hallelujah. Ubani ongcwelisayo? Asisho sonke ubani ongcwelisayo. uJesu ongcwelisayo. Awu amen. Bese athi nalo ongcwelisiwe. Kusho ukuthi the one onjenjane osindisile nalo sindiswayo. Osindisayo nosindiswayo. Ngisho right. Osindisayo nosindiswayo. Uthi ke uyena owenza konke.
ukuba laba bantu abenze babe umndeni. Sengathi ungatshela seduze ukuthi we are the family now because of lo wasihluphekelayo. Wasilanda esonweni, wasisa enkazimulweni. Wasilanda esonweni, wasisa enkazimulweni. Awukhulumani phela bazalwane, wasilanda esonweni, wasisa enkazimulweni. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi ngizawuphuma la ngazi ukuthi ngisenkazimulweni yakhe. Sisenkazimulweni yakhe sembethele inyama egulayo. Sembethele inyama ehluphekayo. Sembethele inyama ehlulekayo. Kodwa kukhona into ofuneka siyazi ukuthi salandwa esonweni safakwa enkazimulweni. Lo ngcwelisayo nalo ngcwelisiweyo ubenze baba umndeni owodwa. Yebo chawe kasambe chawe siya 18. ethi ngizakushumayeza abafowethu igama lakho. Yebo. Ngihlabelele ngawe phakathi kwebandla. Futhi ngiyakubeka ithemba lami kuye. Futhi bheka mina nabantwana uNkulunkulu anginike bona. Ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho. Kunjalo. Ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla. Ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla. Okufa onguSathane. Singayindluli kalula leya chawe yangemuva. Yebo. Ngemuva ivesi ngemuva singadluli kalula. Ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho. Ikhuphuka futhi. Ngokuba ongcweliswayo. Uyapi lapho? Ngezansi. Verse number 12. Yebo. Ethi ngizakushumayeza abafowethu igama lakho. Yebo. Ngihlabelele ngawe phakathi kwebandla. Yebo. Verse number 13. Futhi ngiyakubeka ithemba lami kuye. Nangu 13 years. Futhi bheka mina nabantwana uNkulunkulu anginike bona. Cela umtshelo seduze ukuthi bheka mina nabantwana. Senikhumbula ibili bocweni. Zika Christmas. Umtshela ukuthi bheka mina nabantwana. Chawa sambi bheka mina nabantwana. Ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela. Chawa uyathanda ukuthi ngakho ke. Siselabheka mina nabantwana. Verse number 13. Yebo. Futhi ngiyakubeka ithemba lami kuye. Futhi bheka mina nabantwana. Simandalane lo futhi. Yebo phinda futhi lapho. Futhi ngiyakubeka ithemba lami kuye. Futhi bheka mina nabantwana. Uya futhi bheka. Yes. Phinda futhi. Futhi bheka mina nabantwana. Futhi. Futhi bheka mina nabantwana. Phinda futhi. Futhi bheka mina nabantwana. Ngiyaphathi leya. Ngiyakwenza njani? Ngiyakubeka ithemba lami kuye. Ngemuva kwalelo vesi. Bese ethi bheka mina nabantwana. Yebo uqhubeka ke lapho. Bheka mina nabantwana. Kusho ukuthi thina nefamily. Yes. Yabona lena bekufuneka ngiyibize kukhona wonke umuntu efike nefamily yakhe. Kusho ukuthi mina nefamily yami. Yes asambe. uNkulunkulu anginike bona. uNkulunkulu engenze njani anginikeze yona. Kungenzeka abantwana kube ibhizinisi. Kungenzeka abantwana kube umhlabathi uNkulunkulu akunikeze wona. Kungenzeka abantwana kube angazi ngamentionane but kodwa mina nayo yonke into enegama lami. uNkulunkulu engenze njani anginikeze yona. Ngiyakwenza njani asambe sonke. uNkulunkulu anginike bona. Yebo. Ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama. Bahlanganyela igazi nenyama. Naye uqobo wahlanganyela khona lokho. Naye uqobo wahlanganyela khona lokho ngasike bephuma eGibhithe bayiKhenani. Yes, naye uqobo wahlanganyela khona lokho ngegazi lakhe ke yena wakwenza ngegazi lakhe esiphambanweni. Yebo. Ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla Ukuze okufa. ngokufa achithe obenawo amandla. This is le verse esifundayo iveza ukuphuma kwabantwana bakaIsrael eGibhithe bebheke eKhenani. Niyakhumbula iwundlu, niyakhumbula igazi emakhothameni.
ukuze lelo gazi lichithe namandla owayekade ingelosi yokufa izobhubhisa. So now ke uthi ke naye ngegazi lakhe wenze njani ungene ngalo ukuze achithe namandla. Yebo asamba. Ochithi obe nawo amandla okufa ongusathane. Ongusathane yebo. Abakhulule bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekambeni kwabo konke baboshelwe ebugqilini. Then bese khulula wonke umuntu kusho ukuthi ngegazi lika Jesu sikhululiwe. There is no death upon us. Somebody shout hallelujah. Akusekho ukufa samba. Verse number 16. Ngokuba akahlangulisi izingelosi kodwa uhlangulisa inzalo kaAbraham. Uhlangulisa inzalo hlenga inzalo kaAbraham. Yes. Ngakho ke kwamfanela ukuba abe njengowabafowabo kukho konke. Kwakufanele ukuthi afike abe senyameni abe njengabo azobafela. Yes. Abe njengabafowabo kukho konke. Then he was born wazalwa waba njengathi. Come on bazalwane. Asambe. Ukuze abe ngumpriest omkhulu ohawukelayo. Ukuze abe ubhuti omdala ohawukelayo. Nothembekayo. Nothembekayo. KokukaNkulunkulu. KokukaNkulunkulu yebo. Kube inhlawulo yezono zabantu. Ukuze kuhlawule izono zethu yebo. Ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo elingwa. Unamandla okusiza abalingwayo. Nkosi yomusa mayibusisa ukufunda kwezulayo namhlanje. Ufikile kubani? Verse number 18. 18. Yes. Uphinda futhi. 18. Ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo elingwa. Unamandla okusiza abalingwayo. He would have already experienced it all himself, all the pain, all the testing, and would be able to help where help was needed. Now, this is the word of God, and la siqale ngencwadi kaIsaiah. God wadedela yena uJesu Kristu ukuthi azohlupheka ukuze singasahlupheki. Mhlawumbe lo 10 minutes engiselele ngicela ukuba ngithathe ngilethi shift, the great shift to everyone to look at this. He suffered in order for us to not suffer. Let me just put your eyes in that. He suffered in order for you to not. Wathwala ubuhlungu ukuze wena ungasabuthwali. Kukhona into singakafiki kwi-31st umoya ingcwele ayikhuluma kimi nje ukuthi there will be a crossover esiyakuyona ngolesithathu. But there is something the Holy Spirit is telling me ukuthi lo nkulunkulu owakwazi ukuthi athabambe imsele agcwalise amanzi kungekho imvula. Lo nkulunkulu owenza ukuthi igazi kwenye ingxanye amanzi aphenduka igazi kodwa kwenye ingxenye abe mtoti. Lo nkulunkulu owenza ukuthi uJakobe akwazi ukusurvive kwamalumakhe. Lo nkulunkulu owenza ukuthi uIsaka akwazi ukusurvive ogwadule. Lo nkulunkulu owenza ukuthi uAbraham eseflathelwe umza wakhe uLoti kodwa akwazi ukusurvive engasekho umza wakhe esenonkulunkulu. Lo nkulunkulu okwazi ukuthi abantu abafana abathathu bese sithandweni somlilo bathi kufanele bafe babulawa umlilo but basurvive phakathi kwawo. Lo nkulunkulu owenza ukuthi after the pain ofanele ngabe uyayizwa but wena ungayizwa. Yilo awahluphekela thina kuqala ngoba before kube khona konke kwaba khona ngaye. Kusho ukuthi yonke pain ekhona yaziwa uyena. Yonke inhlungu ekhona yaziwa uyena. There is nothing that we can decree and declare uNkulunkulu angayenzi empilweni.
kuyenzeka sometimes umuntu afuna utho kanti luphambi kwamehlo akhe angalisebenzisi kodwa luphambi kwamehlo akhe. Kuyenzeka sometimes umuntu afuna impiliso kanti impiliso akayi-applyile noma akayiclaimile kodwa iphambi kwakhe. Now I've come to say, ake sithi masibheke nje ku-2026 ngolesithathu. Sithi Jehova wahlupheka ukuze thina singahlupheki. You are the one who suffered, and now singena somebody shout hallelujah. Singena kwi-season la khona siyoclaim ama-benefit okuhlupheka kwakho ukuze thina singasasuferish because of ukuthi wasihluphekela. If iBhayibheli lithi bathi mabephuma eGibhithe kwabiza ukuthi undlu ligcotshwe igazi emakhothameni ukuze ingelosi yokufa mayifika kubo laba abagcobile bangafi ingelosi ingangeni. Kusho ukuthi nathi we need to apply because ngegazi lakhe lithi iBhayibheli lelo gazi wasindisa thina ekufeni nakusathana. Kusho ukuthi we've got the power yokuba siclaime amandla okusindiswa kwethu. Sithi we don't deserve uSathane ukuthi khona into angayenza phezu kwempilo yethu, kodwa siye kuye ngaleli verse esilifunda sithi Jehova wena wakwenza ukuba usindise sithene siwuSathane, so uSathane akasenawo amandla. Cela umtshela seduze ukuthi makhelwane akasawunawo amandla. Alikwazi iBhayibheli ukubhala kanjani ukuthi yabona thatha unganakile uthi sibhekephi. Kodwa manje ngifuna unake ukuthi sibhekephi. Ngathi unganake ukuthi sibhekephi. Now alikwazi iBhayibheli ukulingisa noma ukulanda into yaseGibhithe bengafanga. Kodwa lithi iBhayibheli umuntu wakamakhelwane owayengenalo iwundlu wayefa kodwa newundlu engafi. Kusho ukuthi nathi kumele kwenzeke into enjalo. Igazi likaJesu elachitheka esiphambanweni. Lokhu kuzalwa akusikho ukuzala nje ukuzalwa kaJesu okunormal, but ukuzalwa kaJesu kuza nesalvation nensindiso yethu. Elithi iBhayibheli uyosingcwelisayo lo singcwelisayo wasilanda esonweni wasifaka enkazimulweni ukuze isitha singabe saba namandla over our lives. Sengathi ungamtshela uSithuze ukuthi sisithe uSathane akasenawo amandla. Njethi uSathane akasenawo amandla phezu kwethu ngaleli vesi. Akasenawo amandla ngaleli vesi. Akasenawo amandla ngaleli vesi. Lele sigcine ngalo lithi lele sigcine ngalo ivesi likhuluma lento lithi he would have already experienced it all himself, all the pain, all the testing, and would be able to help where help is needed. Lithi iBhayibheli yena ke wakwazi ukwendlula kuyo yonke inhlupheko, wandlula kuyo yonke inhlungu, wandlula kuyo yonke itest. Bese lithi iBhayibheli ke ukuze bonke abantu abadingayo yena beready ukusiza lowo odinga usizo, akafosi kodwa uza kulowo othi I am in need of you Jesus. Kulowo odinga usizo uyehla besehlela kulowo odingayo. Oh, somebody shout hallelujah. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi makhelwane ngeke udinga ngakusiza, ngeke umemeza ngakusiza. Yingakho iBhayibheli lithi nibize ngosuku lwenhlupheko. Bese lithi iBhayibheli uthi uma eqeda usho nje athi ngiyakwehla bese ngiyakutshengisa izinto ezinkulu ozaziyo nongazaziyo. Somebody shout hallelujah. Because when you call upon his name for help, what I am here to help that one who is in need of help. Cela umthindo seduze ukuthi makhelwane igazi likaJesu lingaphezu kwegazi lewundlu elagcotshwe emakhothameni. Mthina uthi igazi likaJesu lingaphezu kwegazi lewundlu elagcotshwe emakhothameni eGibhithe. Kusho ukuthi linamandla ngaphezu kwegazi lewundlu. Uma igazi lewundlu lavimbwe ingelosi yokufa, how much more the blood of Jesus. Elithi iBhayibheli nasezulwini liyahlonishwa. Kuthiwa idalwe namehlo umzimba wonke ziyakhothama. Kuthiwa zithula imqhele ebusuku nemini zibeka phansi zithi ungcwele, zithi you are holy.
zithi ufanelwe wena ukudunyiswa ngoba wathatha igazi lakho waya wabathenga ngalo. Bese usho njalo chapter 5 ethi abathenga nje kuphela, uthi wabathenga ezilimini, wabathenga emndenini, athi wabathenga ezizweni, athi wabalanda wabazobenza umndeni omkhulu. Now in other words, ngamanye amazwi igazi likaJesu linamandla okuba thina singasabuyeli back ey'ntweni usathana simangalela ngazo, usathana sifaka kuzona. Uma singena eguleni siphuma ngalo, sithi leli gazi linamandla, lasithenga lasikhipha eguleni sitshela seduze ukuthi not only ugula kuphela, asahlupheka ngoba wahlupheka. Oh, somebody shout hallelujah. Masingena kwi-test sithi asifi lapha, asifi kule test, siyafaya ngoba sambi sodwa, samba noJehova Jireh, samba noJehova Nisi, samba noJehova Shama. Seduze ukuthi uyena ongumsizi wami, uyena ongumsizi wami nasenhluphekweni. Seduze ukuthi ungumsizi wami, angimshiyi ngemuva, angimshiyi kodwa ngihamba naye na-2026. Siyowela manje, kodwa ngifuna siwele naleli gazi elenza ungenzeki kubantu kwenzeke, elidala izinto ey'ngekho zibe khona. Somebody shout hallelujah. Lasilanda esonweni, layosifaka enkazimulweni. Lasilanda emgedeni, layosifaka enkazimulweni. Nakuba siqhamuka abantu bethula igqoko kungenxa ukuthi kunale nkazimulo akakabonakali, kodwa siyawuba yikho. Kodwa mhla yena ebonakala siyawufana naye, kodwa njengamanje sene-taste esiyitholayo. Oh, somebody shout hallelujah. Yokuba sizoba ngobani, sengathi ungamtshela seduze akubonakali khona, kodwa sazobonakala mhla lo esimlandelayo owahluphekelayo evele bonakala. iBhayibheli lithi siyaba ncamancaye naye, soba ncamashi naye. Mtshela seduze siyawufana naye exactly. We will be like him. Somebody shout hallelujah. We will be like him ngoba okwamanje sisurvive ngoba sambi sodwa siphethe igama likaJesu ngapha, saphatha igazi likaJesu ngapha. Ingakho masithandaza sithi ngegama likaJesu nangegazi likaJesu. Oh, somebody shout amen. Oh, somebody shout hallelujah. Ngoba simemeza igama eliphakanyisiwe phezu kwamagama onke, bese sithatha igazi silibhixa ezigoldayi, sithi leli gazi likaJesu liyi-protection, leli gazi likaJesu yilona lihlengayo. Somebody shout hallelujah. Siyongena ku-2026 asambi sodwa, angeke sahlupheka ngoba wahlupheka. Poverty is not our portion. 2026, poverty is not our portion. Oh my God. The poverty is not our portion. How many of you will believe it? Poverty is not our portion. I do believe. Poverty is not my portion. Oh, I do believe. If you don't believe it, yingakho uzoshuhlela phansi. But umuntu onyanya poverty umuntu onyanya usathane, because umuntu onyanya poverty umuntu onyanya usathane ongumnikazi wenhlupheko. Poverty is not my portion. Poverty is not my portion. Usathane noma yini ayenzayo, but I'm not part of what the devil is doing. Every attack, every tricks, yonke into usathane ayilethayo iphethe igazi likaJesu elithi iBhayibheli ngalo uyasihlenga esithene siwusathane. Uhlenga ngaleli gazi. Usathane unamanga. The devil is a liar. Usathane unamanga. Le ntathu uyihlela ku-2026 ungakhathazeki. Phakamisa igazi. Oh, somebody shout hallelujah. Phakamisa igama likaJesu, uliphakamise phezu kwamathe phambi kwayo yonke into usathane ayiletha. God is on your side. We're about to pray. We're about to pray.
yegolide ngaphesheya ku-2026 kwelizayo. Kwelizayo lena ufanele yena ukuhlupheka, ahluphekele thina ngoba yonke into yavela ngayo, konke khona kwavela ngayo. Ufanele ukuhlupheka. Funa sithandaza sikhonza inkosi eyahluphekelayo. Someone who cares for us. Lift up your hands unto Jesus as we're praying. Wathesta ukugula, wathesta inhlungu, wathesta ukuhlanjalazwa, wathesta i-rejection, kuze wena ungasandluli khona. Wakwenza lokhu ngoba efuna ukuhlenga esitheni sakhe suSathane. Is our elder brother ubhuti omdala uJesu igama lakhe, uJesu Kristu waseNazaretha. Want us to pray. The birth of Jesus Christ. When Herod nibuye nize ningitshele because uNkulunkulu akavuma ufihla icebo. Wenza izazi ukuthi ingasabuyelwa ijethi ingasabuyeli ngendlela efike ngayo. You will survive uGwadule. You will survive. You will survive where there is no sign yokuthi ilanga lizokhanya la. Bona mafu kuphela. You will survive because of the blood of Jesus Christ. You will survive because of the one who was and is to come. Unjengaye wena. You are like him. Uthi wabalanda bonke lo sindisayo no sindiswayo ukuze babe umndeni. Hamba nalento ukuthi wena usumndeni wasekhaya ezulwini. Noma ngaba uzalekanga kahle, noma ngabe wazalwa ngaphandle komshado, noma ngabe awunabazali manje sebashona, noma ubaza kaze ubabone, kodwa for the sake yokuthi kwazalwa nangumsindisi wakulethela uNkulunkulu umsindisi emhlabeni. Emmanuel, God is with us. uNkulunkulu phakathi kwabantu. Wakulethela ukuthi noma ngabe kuthiwa emhlabeni awukwazi ukutraceka, but there is someone. There is someone whom I want to introduce to you. Elithi uyena ongcwelisayo. Bese kuthi lo ngcwelisayo nongcweliswayo babe umndeni. Awunawo umndeni emhlabeni kodwa unawo wasekhaya ezulwini. Mawuhlehla wena nje impilo yakhe ayihlangani. Uthi uhamba la bakutshela kunye uthi ungakasindiswa uthi uyobona lapha nabakutshela ukuthi engathi akukhanye emsamo. Hlukana nomsamo ungakhanyi.
khona wafika ehamba ethezalwa kwaqhamuka izazi zasempumalanga nenkanyezi. Lo msamo ongakhanyi khona inkanyezi eyafikayo. Awukhona ngikhuluma naye, angazi noma ukulive noma ulana. Khona umuntu nje obade ku Christmas othi I don't know ukuthi mangiye ekhaya ngiyaphi because I don't have a family. Akade be celebrate but yena akanas family angayi celebrate. uNkulunkulu kwenzile ukuthi ngoKristu Jesu ngibe ngumndeni. Khona omunye sekwasala amaliba amaye ekhaya uyokhumbula uthele kaMama likaBaba likaGogo likaMkhulu likabhuti likasisi likabhuti likasisi likabhuti likasisi likabhuti likasisi uyena yedwa sele emhlabeni. But I've come to say ongcwelisayo nongcweliswayo lo ngcwelisayo wabenza ukuthi babe umndeni nalo ngcweliswayo. You've got a family in Christ. There is a place called Christ. Akezivula umlomo kwesithandazi. Ikapashataya hela basaya. Mama maya tala posaya. Au. Shana maya kasi. Shanamaya Librosaya Kapashataya. Holy Spirit, no one umelinganiswa nawe Nkulunkulu. Cabango yakho iphakeme, izindlela zakho iphakeme, ukusebenza kwakho kuphakeme. Spirit. I say, I want us to pray strong for 5 minutes. I want us to pray strong for 5 minutes. You need to enter with 2026. Ungene phakathi wazi ukuthi khona iSavior, khona umsindisi. I don't know ukuthi uyifamily wendlula apha ekhaya wendlula, but you need to enter. Sonke ake sithandaze deeper 5 minutes ngifundise umtshana. Baba wethu ongcwele, in the mighty name of Jesus Christ, Nkulunkulu wethu onamandla wonke, we come before the throne of grace. Let us then reach the throne of grace so that you may find mercy and obtain grace that will help us who need the most. Heavenly Father, we come before you in the mighty name of Jesus Christ. This is a time whereby we need your grace, whereby we need your mercy the most. In the mighty name of Jesus Christ, siyabonga nasemini Nkulunkulu wethu ongcwele, wena owawufanele impela ukuhlupheka ngenxa yethu, elithi izwi lakho Nkulunkulu wethu ongcwele ezulwini kwafuneka umuntu Nkulunkulu ongcwele who was worthy ukuthi engafela izono zethu, kodwa kutholakala muntu, but there was no one that was worthy ngaphandle kwakho. Kwezwakala ingelosi ithi Johana ungabusakhala ngokuba inqobile ingonyama yomndeni kaJuda, athi impela iyona yayifanele ukuthabatha Nkulunkulu ongcwele izono zethu egameni likaJesu waseNazaretha. Wena Nkulunkulu wethu ongcwele, you alone, you became our ransom. Nkulunkulu wethu ongcwele, wena wedwa owawawedla ukuhlangula izono zethu ngegama likaJesu. Impela ngegazi lakho Nkulunkulu ongcwele wasithenga elimini, wasithenga ezizweni,
wasithenga emindenini ukuba sibe munye ngegazi lakho. In the mighty name of Jesus Christ, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi njengamanje siwumndeni munye ngegazi lakho. Akasekho mGriki, akasekho mJuda, kodwa ngegazi lakho simunye. Yela bakasha, yela makata lababashate, yela makatorobo kolabasha, yela mamande labasha, yele keta papa labakata, yela mamasha. Elithi izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele wasingcwelisa, wasiletha enkazimulweni yakho. Sasiyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi sihambe emhlabeni sinenkazimulo yakho, sihambe emhlabeni sinobungcwele bakho. In the name of Jesus. Oh la baba kaka paka pai, ila baba kata la bayeteko, umama yala baba kapare abakata, yala kosepela mama kupapa, yala kasande rebele kota. Sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukugcinwa isandla sakho. Sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuvikelwa isandla sakho up to this far. Uzohlabela lakho impela uma ngibheke emuva ngiyamangala ukuba wena Nkosi ubungenathi ngasafela endleleni. Athi uDavide makasho njalo uIsrayeli athi wena uvumanga ukuthi sibe impango yamazinyabo ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga that you have brought us up to this far. Impela uma sibheke emuva sibheke itrace yomuntu osidlulisile, akekho munye ngaphandle kwakho. Ingakho ke uNkulunkulu wethu ongcwele sesiphakamisa udumo kuwe. Ukhamathayi yasalaba kapataya labasha, awuvumanga ukuthi unyalo lwethu lushelele nokuthi luqhuzuke etsheni. Impela throughout the year simbonile omubi ephume njengengonyama efuna kazomgwinya, kodwa wena unqabile nathi kuze kube manje. Sibabonile impela. We saw 1,000 on our left, we saw 10,000 on our right, kodwa sikaze sibone lutho okuphambi kwethu. Impela ofanele udumo wena, impela ofanele ukubatshaza wena. Oh sha, impela siyakubabaza sithi wena omkhulu, sithi wena omkhulu, wena ofanele udumo. And we believe for the fact ukuthi sikubonile uhamba nathi, sinesiqiniseko sokuthi naku-2026 uyoqhubeka usitshathe, uyoqhubeka usithwale. In the mighty name of Jesus, we give you the praise, we give you the honor and the glory. Thatha udumo, thatha amandla nesibongo wakho. In the mighty name of Jesus Christ, we give you the praise and the honor. In Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Akashayela uJesu izandla ezinkulu. He is worthy of all the praise, bazalwane. He is worthy of all the praise. In 2026, ingena nento ukuthi I'm going to claim the done work that was done on a cross. Umsebenzi oqediwe esiphambanweni. And umegazi lenkundlu lakwazi ukusindisa abantwana bakaIsrael. How much more the blood of Jesus Christ? Let us use that blood. Cela sibambe umnikelo wethu okubonga. Size nawo phambili egameni likaJesu Christ. Let us come in the name of Jesus Christ. Jesu Sindi siwami ohlabelela ngawe ngohla. My God, bless you. Asiko
isihlobo esifana esifana asikisihlobo asikoi isihlobo yebo esifana nawe Jesu msindisi wami Jesu msindisi wami mina ngohla nabelela ngawe zona sikho yeleleso isihlobo zona Yesu esifana Jesu msindisi wami Jesu Asiphakamisa izandla zethu sothatha isibusiso namhlanje. In Jesus name singabadedela ku live.